Sanibonani futhi. Ake ngiqhubeke nalabantu besimame abangafuni ukuyiphatha kahle. Ngishilo ngathi uzongizonda mangabe uyangizonda, mawubona ukuthi ngithanda indaba ngumjida, ngumuntu wesilisa ngingena apha endabeni zabantu besimame kulungile, kodwa kusalayo uzongizonda ngokutshelile ngoba la angizange ngizokutshela into ofuna ukuyizwa kuphela, ngizokutshela naleyo kumele uyizwe. Lo ongafuni ukuyizwa ngizokutshela nayo. Lalela. Khuluma nabantu besimame, amantombazane, osisi, omama, ogogo, laba bangafuni ukuyiphatha kahle. Lalela ke ungilalelisise. Uyabona umgwaqo mawusemusha, umgwaqo mangabe usemusha, ayikho imoto engafuni ukuhamba kulowo mgwaqo Nkosi yami. Ayikho. Usemusha umgwaqo uyabukeka. Okay? Awunamahams freeway. Hamba uyobheka lapha ku freeway zonke uthela wayeka ithule ithe. 4 lane ngapha 4 lane ngapha ezibuyayo nezehlayo. Umgwaqo wenzani usemusha. Kodwa lesikhathi sezihambile isikhathi eside imoto kulomgwaqo. Uyaqala umgwaqo manje uyagubheka. Uyaqala umgwaqo manje kuvela imisele. Uyaqala umgaqo manje uyenzani uyagubheka la uyanqamuka uyahlephuka la emaceleni. Ngithe ngikhuluma nomuntu wesimame ongafuni ukuyiphatha kahle. Uyothi ugcine lo mgwaqo manje uvela imbobo la phakathi lozo ezibizwa ngama potholes. Zizo lokhu ihambile imoto. Kodwa lesikhathi pothole lokhu ivuleka qale kuumsele. Yaqala manje yavuleka kwathiwa manje ipothole akusewona umsele. Yaqala yavuleka kulokhu ipothole kulokhu ipothole seziyaqala imoto zabona ukuthi hayi lo mgwaqo lo awusathandeki akusahambeki kahle usumubi bese beyaqala manje the day kuthiwa manje sekuyichaphozi ipothole enkulu manje sekuyichaphozi sekuwumgodo omkhulu seziyaqala manje imoto noma ziza seziyawu avoida azisafuni ukungena kulomgodi azisafuni ukungena kule pothole ziyaqala manje za avoid imoto sezifuna ukuyophuma ngeminye imigwaqo seziyaqala zubeka amabala manje u-N3 unjani uyabheda ungasaphumi ngo-N3 uphume ngo-N2 u-M1 uyabheda u-urban bani R58 N17 R12 N12 konke lokhu amagama aya kulomgwaqo lo owaqala umusha kuthiwa waze wamuhla umgwaqo yabona bongaphuma ngaloya mgwaqo lo uzoshufike la uyakhona ngoba akunama potholes akunamgodi akunamsele. Ngithe ngikhuluma nomuntu wesimame ongafuni ukuziphatha kahle. Umzulu ngizwa kahle ukuthi ngithini. Sengivala. Umuntu wesimame ongafuni ukuziphatha kahle uyogcina efana neorange elikhanyiwe. Yabona orange mawulibona lapha ePick n Pay naseShoprite wonke umuntu ufuna ukulithatha lihalele alibekele ukuzana ayolibeka esikalini alithenga yena lekhaya. Kodwa mawusulithola likhanyiwe lilahlwe lapha estradini wonke umuntu uyaleqa ofuna ukukhahlela uyalikhahlela. Ngithe ngikhuluma nabantu besimame abangafuni ukuyiphatha kahle. Ngiyabonga nje ngiyanithanda ingane zakwethu. Niphile nje. Nginithanda ure.